Umjovo. Uya manje. Ekhaba umjovo. Hayi bakhaba umjovo. Usashonela. Hayi bakhaba umjovo. Ekhaba umjovo. Wantuni. Inkonzi intukelo obhutamba inkonzi. Khona kuleli hlathi inkonzi. Awukwazi ukubabona inkonzi. Angikaze ngibafanise ngisho ukubafanisa. Bese siyahamba sozingela wenkonzi. Ngani? Manje mina ngakusiza ngani? Uqinise bona. Ufuna sibacime. Sibacime. Manje ngoba kuleli hlathi kunalento le ethatha abantu bajike bengatholakala. Manje mina ngakusiza ngani? Wena mina ngizoke sizwe ukuthi hamba ukutshela bakini. Kodwa ukuthini? Hayi asibacime sahamba.